ey'trendayo ey'hamba phambili. I'm noticing ukuthi-ke uSkomoda is one of abantu abatrendayo, yabo. Reason being ukuthi kuthiwa uthenga imoto i-V-Class, and ngase ngibuka-ke ngehla-ke ngi-check ukuthi abantu bathini, yabo nje they are saying izinto-ke eziningi ezihlukene nje, eziningi izinto lezi abayishoyo abantu. Okay, nayi le ntuzana yakho Skomoda. But ngifika ngihamba ngi-check-e and I see this video la khona-ke uzoyibona nje, I'll post le video le and then uyibone la ngezansi. Lo mfowethu lo ogqoke nje kamnandi uGucci what yabo, ushuthi-ke I think uyena obrande le moto, and into engiyinothisayo igama, yabo. I-branding i-right, yonke into i-right, but igama and naye indlela-ke agqoke ngayo lo mfowethu lo, yabo. And when you look at uSkomoda the way I-expressa ngayo, ayiveza ngayo, yabo, uzobona ukuthi okay, kungenzeka ukuthi ujabulile, yabo, noma uthukile, kungenzeka ukuthi-ke udumele at the same time, but-ke mina on my view ngimbona engekho happy, yabo. Maybe the reason being mhlampe igama lakhe ngasekugcineni, ngoba phela lapha sibona ukubhala ukuthi Skomoda, not Skomoda. Mhlawumbe ubona ukuthi-ke alibhaliwe ngendlela e-right. Kodwa-ke beside indaba yegama, ngiye ngabuka yena nje siqu sakhe, ngabona ukuthi even ngisho ebusweni akabukeke umuntu ojabulile. Okungenzeka ukuthi-ke kunaleya nto leya yokubrainwasha abantu, yabo. Ngoba it might happen ukuthi-ke bathi imali noma imoto kaSkomoda le, but on a serious note uthola ukuthi akuyona, yabo. They are just promoting i-brand kaSkomoda on a different way, and they are using him, maybe, yabo. They are using him ukuthi-ke aphushele bona. Look at this guy owenza njani, okhombayo, owenza yonke into, yabo. It could happen ukuthi-ke uyena muntu vele or behind the scenes ekupromotheni uSkomoda, or othola ama-royalties sorry, othola ama-royalties ngokwenze njani, ngokuphumelela kukaSkomoda ngezinto ey'ningi nje uSkomoda akuzona, yabo, kwi-entertainment industry. This guy uyena obukeke umuntu onemali, instead mhlampe-ke esingambona ewumuntu ofanelekile, noma umuntu capable of buying ini-ke leya moto leya, yabo. So uSkomoda ngapha esayidini ubukeke edelelekile nangendlela nje agqoke ngayo, yabo. If you can make or do i-judgment kulaba abantu bobabili, you can see ukuthi-ke kunento off nje, even nangaso lesi simo nje. If ubuka leya video imfishane impela, kodwa ikhuluma izinto ey'ningi, yabo. Maybe-ke umbono wami-ke, mhlawumpe omunye umuntu ubona ngendlela ehlukile, but okwami ngithi hayi ngeke bafethu. Ake ni-comment nisho ukuthi ngicabanga ini ngaleya video, because I think mina laphaya kupromothwa nje i-brand kaSkomoda ukuze abantu bezoqhubeka bekwazi ukuhlafuna bedle, ngoba kushuthi-ke they are gaining something ngokuthi-ke bapromote leya brand leya, yabo, yakhe-ke uSkomoda, because they know ukuthi uSkomoda-ke uyathandwa kakhulu abantu, so it's easy for abantu ukuthi-ke balandele-ke i-brand yakhe uSkomoda, yabo. Asivale-ke kaSkomoda, but then if you have any comment, do comment on the section down below. So I also see laphayana-ke labo sesabawuthu uAsavela noBuhle Samuels. Okay, these ladies have been trending since i-weekend iqalile, yabo, and they are not trending for a good reason, yabo. They are not trending for something ekhomba ukuthi-ke i-benefit e-right, noma-ke iyisibonelo esi-right towards umphakathi wase-South Africa, yabo. Excuse. Indaba ngisho kanje ingoba
kubukeka ngathi ke umshado kaAsavela is coming to an end due to ukuthi ke uBuhle Samuels is cheating with uhusband ke kaAsavela yabo. Ama allegations asho kanjalo noma ama rumors asho kanjalo. So the post ashirwayo ke amadala yabo, ithombe ama screenshots ke this post aye postwe kudala uyena ke uAsavela nje engakashadi nomkhwenyana wakhe lo azodivorce naye according to ama rumors lawo esiwazwayo. And lama post ayinto eyenzakalayo futhi kahle kahle yabo. Shuthi singasho ukuthi ke uyabo makuthiwa isondo lajika jika, this is the time la isondo selijikela futhi yena ke uAsavela okuwukuthi ke lento ayeyenzile cause lo muntu amtholayo ezimshintsha eba umkhwenyana wakhe wamthola enani enonkosikazi and naye futhi wawumakhwapheni up until kuze kuvele ukuthi lo muntu kahle kahle unonkosikazi and futhi ke ugcina uyadivorce nalo nkosikazi in order for yena lo muntu ukuze ezothatha uAsavela yabo. And ibukeka kuyinto futhi siphinde yazenza futhi ke noma iyenzeka kuAsavela yabo. So uBuhle Samuels again futhi naye kwenzeka into efanayo, she's intruding over the relationship kabani kaAsavela with her husband, nakhona kugcine futhi ke kufika ekuthenini ke uAsavela uyashiya kushuthi ke kuzosala yena ke uBuhle Samuels. Kunento ke abantu ke abaningi nje ngizoqala lapha kuBuhle Samuels ke ngibona ukuthi ke abantu bathini, but there is so much abantu ke abayishoyo nje regarding this. Alright bafethu, these are some of the comments abantu abafakayo lapha noma ke abanawo mayelana nalo trenda abakutrendayo uBuhle Samuels noAsavela. So bathi lapha uba lo uJoy on X uthi ke Asavela mgqokiyana destroyed another woman marriage. She dated a married man until he left his wife for her. The guy walked away from his wife and kids just to be with her. She celebrated destroying their happiness. Today he has left her for Buhle Samuels and I feel no pain for her. So this is one of the comments akhona lapha ke ku X. People are saying so many things. Ezinye ke izinto ke ku strange ukuthi ke uzibone ke izishiwo ke ngabantu because akuzona izinto sokucabanga ukuthi ke ngempela ke izingashiwo umuntu ke ophilayo, but abantu ke bagcina bekusho lokho. So sikhumbule nama video nje amaningi le content yokuthi ke umuntu ke mhlawumbe ashade samncane yabo. Kuningi nje omunye uze wakhuluma ke ngokushuthwa kwezinja emakhaya nezinkukhu nokufida ke izimbuzi noma iziklabhu, yonke leyo nto le because that's what ke akade ke ekwenza yena ke uAsavela yabo, jabulela khona ukuthi okay fine usewunkosikazi njalo njalo. So enye ke i-comment ithi ke we are never getting this kind of vlogs from Asavela anytime soon. Futhi ke yiwo lawo engikhuluma ngawo. I will share ama video nje as soon as ilontuzana i-discussion noma ke i-video yethu iqhubeka. Uzobona nje la kwi-screen sakho ke ama video siloke siwaphonsa lapha okuyiyona content ke le akade ke gijima nayo yabo. So omunye uthi lapha Asavela was invited at their wedding kanti she was there to finish for her husband to fish ukudoba ngamanye amazwi, abanye bathi ukudweba, but ke okay to fish for her husband. A few months girl married the man, so today he has left her for Buhle Samuels. She deserves him cheating on her. She was a side chick to a married man too until she married him. She's a home wrecker. Kusho ke omunye ke wabantu abacommentile mayelana nalolu daba. So guys, I would like to also hear from you ukuthi ke nina ngempela ke nicabanga kanjani ke mayelana nale situation agcine ke ehlangabezana nayo, because mina ngokwami bafethu ke awukwazi ukuthi ke
ungathenga ilentuzana i-under intsha uyigqoke up until kuze kufike lesi sikhathi sokuthi ke iyaguga leyo under leyo ngeke iphinde ke izibe yintsha yabo. Lo muntu lo ofikayo kuyena ke mhlambe ekhuluma naye noma approach ngaleso sikhathi leso ke ethi ke abaqhubeke nalobo budlelwano noma naleyo relationship while azi kahle ukuthi ke ushadile lowo muntu loyo. Do you know ukuthi ke leyo act leyo nje iyodwa it speaks volumes ngalowo muntu lo. It shows a lot of ukungazimiseli yabo kwakhe lowo muntu loyo. Nawe nakwena lowo muntu loyo leyo nto usuke esazophinde kwazi ukuthi ayenze yabo. Hayi khuleka, this will be private and nani ngeke akekho umuntu ozokwazi bla bla bla, noma ngakhona umuntu ozokwazi vela akekho umuntu ozokwenza ini because kukanje nje. That kind of behavior, it's the same kind of behavior futhi nawe as umuntu ofihliwe ozoyithola kuyena lowo muntu loyo yabo. Uzophinda futhi adlulele approach abanye abantu so awukwazi ukuthemba vele amanga kusukela eqaleni because I feel their relationship was based on lies without any proof. But ke according to my assumptions, according to i-act yakhe lo mfowethu noma nje ngokubuka ukuhlangana kwabo kwasekuqaleni, uhlangana nomuntu oshadile ukwenza umakhwapheni, okay fine, emva kwaloko wenza njani, ukhipha unkosikazi wakhe emshadweni. Lo nkosikazi wena umfice khona, ukhipha yena emshadweni, ufaka wena, ushada wena yabo. How easy is it going to be ukuthi ke nawe futhi ke aphinde the same act le akade eyenze kunkosikazi wakhe? So I feel like vele kwaseqaleni this was not a good relationship or a relationship based on mhlambe ke ama merit are right yabo. Okay, so let's go through bafethu ke siphinde futhi sicheck lapha yana ke ezinye zanamhlanje engibona ukuthi ke nazo ke ziya trenda. uFloyd Shivambu uloke eqhubeke njalo bafethu yabo nokutrenda. Why? Because siyazi ukuthi ke kwenzekalani phakathi kwakhe ne EFF. So there's a lot abantu asebelishilo already mayelana nalo lolu daba, and I don't think ukuthi ke umuntu ke engagxila noma engahlala kakhulu. Khona i-video futhi umuntu akake ayenza earlier on ekhuluma ke ngalo lolu daba lwabo yabo ukuthi ke it could happen ukuthi ke noma it could be a reason ukuthi ke uShivambu is leaving EFF for some higher position ke on EMK party due to mhlambe ke uMalema being autocratic or being an autocratic leader. We don't know exactly ukuthi ke what are the reasons yabo, but ke esibonayo ukuthi ke it's very painful for them both ukuthi ke babe apart at this point. But I feel like there is one part or one of them feels like kufanele ukuthi ke kwenzeke because ke maybe uyabona ukuthi ke he will never be part of isihlalo ke esiphezulu. He will never be mhlambe ke i-leader yeqembu lonke yabo. It will always be one party ekhomba ukuthi ke i-dictator yabo. That's what people are also assuming ukuthi okay fine kunondlovu kayiphikiswa kuyona EFF okungenzeka ukuthi siyazi ke nathi ke ama assumptions ethu siyawazi ukuthi ke based kuphi ke uma sesiya ke kwi conclusion ke ukuthi ngempela ke ungawubani ondlovu kayiphikiswa kuyona ke i-economic freedom fighters. So going through bafethu, I think okunye ke esikunotisile namhlanje ukuthi ke bekuyisend off kamama ke uZanele Mbokazi yabo. Lapha ya biyenzeka lapha ya eThekwini ICC kwaqondana kabi, kodwa yazi nokuthi ke beku neMaskandi futhi I think impucuzeko Maskandi festival njengoba bekumhla ka17 benayo futhi beyenzeka lapha yana ke khona ke eThekwini. So kodwa ke engikubhekayo la njengamanje nje ukuthi ke uMamZanele Mbokazi unikezwe ngempela ke
umngcwabo ke osezingeni ke eliphezulu, that means stage 2 la khona ke uhulumeni asuke kuyena ngempela othatha ke zonke ke inhlelo zokungcwatshwa ke kumuntu ke njengaye ke umama ke uZanele. I think besimfanele kakhulu yabo lesi sithunzi ke asinikeziwe both uhulumeni wakhona la KwaZulu Natal and also i-South Africa nje iyonke yabo, because as i-founder angazi ukuthi ke kwa mhlambe ke ngabe ke i-gospel ikuphi level at this point yabo, without yena ke ukuthi ke aze afike ngempela necebo lokuthi ke kube khona ke ama-awards yabo afana nama-Crown Gospel Awards, of which ke ama-artist amaningi ngempela aqale ukugqama noma ukuvelela ngenxa yakhe yabo, ngenxa yamagalelo akhe umama uZanele Mbokazi. nama-artist e-gospel futhi akhombise okukhulu ke uku-appreciate amanyawo nje impela azathumela inkomo impela ehamba ngey'nyawo ukuthi ke beyothi dudu emndenini ngayo be-ede lapho ekunga-edeka khona ke izinto yabo. So nawo nohulumeni ke futhi ke ukhombise okukhulu ukumhlonipha ke noma ukuhlonipha umndeni wakamama uZanele Mbokazi. I think that was a very good decision by uhulumeni wethu nje nohulumeni kazwelonke. That was a very good decision abayithathile. I think kuloko singabashayela impela ihlombe yabo, because bakhombise ukuba matured ngenye indlela. So kuningi obekwenzeka bafethu, ziningi izinto. Mina ngize ngathanda ukukhuluma kakhulu ngendaba ethinta umngcwabo nani, because that was not entertainment yabo, but into ethinta kakhulu ke imizwa yabantu. Esingakusho nje ukuthi ke okay, we are thankful as South Africa, especially sibongisa i-industry nje yabo ye-gospel, genre gospel, ukuthi ke ithole ke umuntu ke othathe ke i-gospel wayibeka kwelinye ke izinga njengaye ke uMama Zanele Mbokazi. So I think futhi ke bazokwazi ukuqhubeka going forward ke nayo ke i-legacy yakhe yabo. Nje sibonile no-Ayanda Ntanzi wenza izinto bafethu baningi, kodwa ngeke ngibabale bonke, because uma ngithatha ukubheka ngeke ngabona nenye video yakho u-Ayanda Ntanzi on Facebook. Ngabona ukuthi okay fine, siyangathi sicabanga okunye futhi lapha eMoses Mabhida, njengoba ke wenza lapha e-ICC wane-concert ayenzayo lapha e-ICC. I think usecabanga futhi ukushaya enye ke indumezulu yabo, because mangizwa uzoyibona ngevideo yakhe futhi alishare leyo video leyo. Mangimbona ekhuluma lapha ngiyabona ukuthi okay ne-team yakhe they are planning something akathi ngaphumelela ke nayo leyo nto yabo bafethu ke. Siphinde salalisele lezi insizwa ezikhona lapha ke kuyimpucuzeko ke neMaskandi Festival. Baphethe nje abantu abahlukahlukene, abaculi abaningi kakhulu. Leto iqale emini kusakhaya kuze kuyosanga kusasa yabo, kuba usuku lonke. Salalisele abanye ke abafowethu abakwazile ukujoyina ke kulonyaka, abantu abafana noMbeje, abafana noMnyuvu, abafana noBliss, oMayogathi yabo. Sibongise nje lezo insizwa kakhulukazi bafowethu ke, nabanye ke ne-turnout ngibonile impela ukuthi I know mangibuka u-live lapha ku Facebook, ngibonile ukuthi I know kugcwele kuthe phama, kuthe phama bafowethu. We appreciate izinto enjengalezo, noma ke kusuke kukhona phela ipolitiki esuke ikhona, kodwa ke we appreciate izinto ke ezifana nalezo. Anyways bafowethu ke ngibonga kakhulu ngokuthi ke nithamele le video, ningakudinwa na ukubuka amanye ke ama-video bafowethu ke. Phela nama-adverts anowayeka nama-adverts nje, idlale advert iphela, sihola kanjalo thina la yabo. Sibonge kakhulu bafowethu. Please don't forget to like this video and also do comment or kuma-topics esike sawathinta kuyona le video. Don't forget to also share the video if you find it informative, ukuthi ke ungakwazi ukuthi uyishare noma ingakwazi ukunika abanye abantu ulwazi abalidingayo. Please do share this video.
Anyways, angibonge manje. Danko, danki. Bye bye.